Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekuveleke isimo la esithanda ukuthi ke sibe indida kanti ke futhi okuyisimo esikhomba ngempela ukuthi ke ziningi izinto ezenzekayo ngaphansi komthunzi welanga kodwa ezinye ivumelekile kanti ke futhi ezinye engavumelekile ezinye ke ziyaye ke nokho ke zidumaze kakhulu. Ngikhuluma nawe nje la sibika khona sisendaweni yaseMqansa extension khona lapha endaweni yaseThembisa. Amalungu omphakathi ke lana athanda ukukhathazeka okukhulu lokhu ke kulandela ukutholakala ke lapho ke ingane yentombazane ngokusho ke kwamalungu omphakathi athi ke kungenza ilinganiselwa eminyakeni eyi14 kuya eminyakeni eyi15 ubudala plus minus 14 kuya ke ku15. Isimo ke lesike nokho ke abathi ingane igcine ke ithola ke ingane kepha ke ngeshwa yase ke isweleka leyo ngane okumanje ke sithola umbiko othi ke lentombazanyana ingeniswe esibhedlela ukuze ke ithole ukwelashwa. Umbuzo ke omkhulu nokukhathazeka okukhulu la emphakathini walendawo ukuthi ke ingane enaleminyaka engiyibalulayo kwenzeka kanjani ukuthi ke ithole isiba ke umama okuyizifo ke ezinkulu la ezweni laseNingizimu Afrika esadinga ukuthi ke zelashwe ikakhulukazi kubantu ke besilisa okuyibona abagcina beyithathela ke la emantombazanyeni ke amancane lokho ke belu okuyaye ke bese ke kuba inkinga enkulu ngokwe GBV. Mama sawubona ke kunika ithuba ubingelele emphakathini. Yebo njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Umama bani uhlobana kanjani nentombazane esithola ukuthi isesibhedlela? Mina ngusindi umama walo mntwana. Umama womntwana lo sesibhedlela. Awu siyazwelana nesimo esenzekile ma ungakanani ndodakazi wakho? Uzobamba 15. 14 uya ku15. Nihlala naye la? Ngihlala naye. Nawo amalungu omphakathi kutholakala sekuze kwafika namaphoyisa ukuthi undodakazi wakho bekhulelwe kodwa sibabaza iminyaka. Mhlambe ngiyazi ukuthi nokho ngikhuluma nawe nje mhlambe ubungakatholi nohlelo ke lokululekwa kwama social work usixolele ngaloko kodwa ke ngingakuthola. Usukutholile. Ngingathola. Hayi ke kungcono ke nathi siyajabula. Awusichazele mama yini eyenzekile umntwana ukhulelwa kanjani ubaba womntwana yena uphi? Ukhona umfana khona ohlala eIvory mara kuke kwaba nesimo sokuthi umntwana bekangafiki esikoleni. Kuthole nesinye isikhathi uyanyamalala endlini singamtholi. So ngaphisela ngaza ngathola icounseling ukuthi bamenze icounseling kuma social workers eclinic. Nakhona baba bakhuluma naye mara kusangabasiza. So abantu bebathi stage sithola ukuthi maybe sometimes asimtholi simhamba sigijimisana naye ebusuku simthole sibuya naye endlini. So from there kusho ukuthi ikhola hlangane nalomfana wakhulelwa. Uke wambona yini wena lo mfana ngamehlo nanokuthi ke ungakanani ngoba nayi ingane phela incane ingane mayina 14 15? Ngike ngambona. Ungakanani? Una 22. Una 22. Uthini ngalesimo? Bekuchala vele Sunday yikho la abuye khona mara bengigula ngisangakhuluma naye. Ngaphongo umbulisa nje. Sicela usichazele ngaloko ke okunehlele namhlanje nathi ke futhi siyazwelana nani. Kwenzakaleni kulolu suku la namhlanje? Isuku la namhlanje bengisayofuna isitoko lesengithengisa. So mangiphuma ekseni nabo ma 3 because la siya khona le iline lebalikhulu. So sihamba masinyana ukuthi siwazi ukubamba iline. So nabo ma past 8 mangibuyi ngihlangana nomfana ngosikhona. Athi mama kusho ukuthi bese kashiya umlayezo kunalaba pheka amagwinya ukuthi umama angaphaki aze endlini straight noba kumanga kahle. So mangifika unkosikhona wangilanda ngabuya la endlini. Mangifika kusase right ukunani. So the time kufika iambulance kana bathi bayamsiza umoya waphela. Umntwana lona umntwana obesevele ebelethiwe. Ube yini ngegender? Intombazana. Siyazwelana nani mama unjani yena undodakazi wakho njengalokho ethathwe iambulance waye esibhedlela uke wakwazi yena ukumbona noma wazi ukuthi isimo sakhe senjani? The time hamba bekathukile. Bekathukile because yonke into yenzekile vele bekathukile ekseni. So uthole oxygen ne drip ekseni.
umuntu vele benivele nazo ukuthi vele uzethwele. Bese sina mahunganyana nje. Ngizwa ke ma? Bese sina amahunganyana nje. Okay. Amahunga kambe ke yini mama ngoba mhlambe kungenzeka nomunye umuntu ongezwa nami ngibe ngilahleka. Kusho ukuthi bese sizwa nje ukuthi khona soku Amaroom. Okay. Until nizobona namhlanje. Okay. Yini ungafuna ukuyibona yenzeka na umphakathi uzile uzokusupporta siyabonga nathi ukuthi sikhuluma nawe ungafuna ukubona kwenzakalani kulesimo ngoba into engajwayelekile le. Mina bengithi umphakathi njengoba unje labantwana baningi and nakhona ngikhuluma kanje nomngani wakhe ona 3 months akabonakali baningi labantwana and into abazenzayo bayenzwa nabantu abadala lezinto elibancane labantwana. So enye group yakhona ihlala lapha emahosteleni yikho la bamosha khona labantwana. Kusho ukuthi ke bagcina beyabantu abathandanayo. Kahle bayanikezwa accommodation noba ngeke uzopha umntana ona 70 ona less than 17 years accommodation yokuthi ahlale. Iliphi le hostel? La duzana se Okma. Wes2. Yeah. Njengalokho ke sishilo noma ke sikhulumile kuzoba ke nelunga lomphakathi umama. Mama asikunike ithuba ubingelele emphakathini. Sanibonani. Ngokwegama nguVivian wakadlamini, ngiyimember ye street committee sala eMqansa extension. Sibabaza imhlola kuthini ukuphawula kwenu kulolu daba? Hayi kona ke kwasethusa ngempela. Ke kwasethusa siwumphakathi isigameko esivelile la ekhaya. Hayi into engajwayelekile nje. Asazanga nje ukuthi mhlambe so deala nayo kanjani. Ingakho siye sagcina mhlambe sesidinga nosizo lwenu njengabantu bemedia ukuthi mhlambe kungaba khona indlela esithola usizo ngalo naye agcina athola usizo ngalo ngoba inkinga le hayi cha hayi iyasidida futhi inzima. Masikhuluma nomama wengane ophinde kabe ugogo walengane ke esithule. Uyasho ukuthi lenkinga ithanda ukuthi ibe ningana cishe ke isihlupha umphakathi nezinkinga kayibalulayo mhlambe kuko konke lokho ni umphakathi yini ningafisa ukuyibona yenzeka kulolu daba? Umphakathi thina singathanda ukubona mhlambe amaphoyisa angathi aqinisa isandla ekulekeleleni kule ndaba noma mhlambe nezinye indaba ezingafana nazo lezi ngoba ngokubona kwethu hayi umthetho awuyidlali indima ngendlela efanele. Cha awuyidlali indima ngendlela efanele. Yebo asali ngenzeka ukuthi mhlawumbe kungaba abantu bokufika kodwa lokho akuvimbi ukuthi umthetho udlale indima ngendlela eright. Mhlambe owasemthethweni uyabuka naye la uthi umama ngiyamuzwa ukukhala ngomthetho yini lene enkulu kangaka akhala ngayo kwenzela ukuthi nabo bazi ukuthi iziphi imapha amagebe abangawavala. Okokuqala isehlakalo esifana nalesi sine trauma phakathi. So nathi siwumphakathi siya traumatizeka because njengoba kuyimanje sikhuluma ngengane encane ezelwe yangaphili kuyimanje sesela ayikathathwa. So kunzima ukuthi sizohamba siyolala sibe sazi ukuthi kunomakhelwane obhekane nenkinga singasho mhlambe sithi isidumbu sengane sisesekhona. Angeke kuze kulaleke ngoba nalo muntu esikhuluma ngaye naye usemncane umuntu osele nekhaya obhekene nekhaya. So okuningi mhlambe futhi njengoba umuntu wesilisa angeke azi ukuthi uzodila nako kanjani. Uyayibona into ezinjalo. So amaphoyisa thina sifila ukuthi hayi cha hayi awenzanga kahle noma awenzi kahle. Uyayibona. So enzama ukusho ukuthi kwangathi uhlelo lolu lokuqoqa nakwedumbu nokulekelela ngokwetrauma kungashesha. Yebo sicela nje kusheshe ngoba isidumbu sinzi ngo8 sihleli lana namanje sisasela u8 wasekuseni. Yebo.
akuzwisiseki kahle akuzwisiseki nje kahle ngoba mhlambe makuwukuthi ke ngaba inkinga zokuthi abantu laba ababhekane nesimo abanawo mhlamba amaphepha wala kodwa asikwazi ukulala ekhaya isidumbu cha asikwazi enisibheka ukuthi ugovernment kufuneka asisize kule ndaba uye kufanele asize yebo mhlambe ngaba khona ukuthi sikhombane ngemino kodwa ekugcineni kufuneka sibe nayo isolution enisesibheke kuyo ugovernment ukuthi kube uyena osisizayo ngoba thina siwumphakathi angeke sikwazi ukuthatha isinqumo sithi hayi mhlambe isidumbu sengane sizosithatha cha sesidinga nje ugovernment nabantu bomthetho basize bathatha ingane bayoyibeka emakhazini okunye kuyaphambili sekuzobonakala ngendlela ukuthi mhlambe sisizana kanjani lapho kodwa nje basisize ngokuthi ingane ithathwe iyobekwa emakhazini. Iyake muzwa kwethu njengalokho ke uyizwela udaba ukhumbuleke njengalokho sikhona nathi siyithembisa online nathi ke sokwazi ukuthi silekelele ekuzameni ukuthola ukuthi ke lokukudileya noma lokubambezeleka ngoba ngiyacabanga ukuthi nje mangibuka ikhathi kusuka ngo8 ekseni njengalokho siqopha nje cishe 12 hours ago isimo ke lesi singesihlene sengicabanga ukuthi ke vele leyo nto yinto bakwethu engavumelekile ukuthi ke ingenzeka kodwa ke egcineni siyathemba ukuthi mhlambe ke isicambululo singase ke sibe khona asibonge nje amalungu omphakathi ukuthi ke akwazi ukuthi asisondeze sizolalela nathi sibabaze lo mkhuba angikusho ke asivamile ukuthi nathi siyifake indabeni kodwa udaba oluthinta ukuhlukunyezwa ke kweingane kakhulukazi abantu besifazane cha nathi asihambisani nalokho bakwethu kwangathi ke ubulungisa bungenzeka ngoba asizukubizwa eindaweni sizobika ngeindaba zamantombazanyana 14 years 15 years sekuthiwa sekuwumama wengane leyo cha leyo nto ngempela bafowethu ayi siyala asivumi asihambisani nayo njengoba nathi siyithembisa online akucace nje lokho kumile ezindabeni ke zethembisa online igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo angihambi ngedwa ke zikhona izinsizwa osiqophela ke imsindo nezithombe uAsisipho Figland ebamsene ke naye uSihlengwini ekhona ke naye ubanele uBrazo Sondlo kuyena ke uphinde ke futhi kabhale ke imibhalo le ebhalwayo kanti ke umbiko siuqopha ke bukhoma endaweni yaseMqansa extension khona la endaweni yaseThembisa.